Badunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje thandwa zami ngifisa sibuke ivangeli lika Marcus chapter 10 verses 35 kuya ku45. Kwasondela kuJesu uJakobe noJohannes amadodana kaZebedewu ayakuyena athi mfundisi sicela ukuba usinikeze imvume yokucela kuwena noma yini esidingayo. Into efisa ukuyibheka yokuqala ku chapter 10 kaMark, uJohannes noJakobe abangamadodana kaZebedewu basukela uJesu bayekuyena bathi Nkosi kukhona into sizoyicela kuwena. Lento mina iyashintsha iyaguquka ngoba kuMateyu, kuMark nakuLuke uJesu eqaleni kwalamavangeli uyena ohamba ngasolwandle lwaseGalile ebesebona uPetrus nomngani wakhe bedoba abameme, ebesedlulela ngemumva abone uJakobe noJohannes amadodana kaZebedewu abameme. Nanku behluko kumina. Eqaleni uJesu oyakubona eyobabiza. Eqaleni uJesu oyakubona eyobanikeza impilo engunaphakade. Eqaleni bona abayimisele ukushiya ubaba wabo uZebedewu bayokhonza uNkulunkulu. Eqaleni bona abayimisele ukushiya izisebenzi bayodumisa uNkulunkulu. Eqaleni bona abayimisele ukushiya leya mpilo bayoqala impilo entsha noNkulunkulu. Eqaleni bona abayimisele ukushiya konke okomhlaba bazendlale kuNkulunkulu. Kodwa chapter 10 sekuyibona abafuna ukuya kuNkulunkulu bayofuna izinto. Kwesinye isikhathi ngiyayibuka abantu sebese divorce court, sebeyacabana, sebehamba inkantolo, sebeyathukana, sebebizelana amaphoyisa, bafakelana ama-restraining order. Ebese ngithi njoba sebezondana kangaka bake bathandana, njoba sebexabana sebebulalana bake baba mathe nolimi. Khona abanye abantu mabesaqala umjolo omusha olimini labo behlezi bekhuluma ngosibanibani, olimini labo behlezi bencoma usibanibani baze bayincome nangezinto zabo. Kodwa masekonakele mumbuza ukuthi ukephi usibanibani, uthi ungangitsheli ngaleyo nje, ungangitsheli ngalowo muntu, wazi wangigila usibanibani. So ngiyabuza ukuthi konakelephi, ngoba kuke kwaba mnandi, ngoba kuke kwaba kuhle, ngoba bake bazwana, bake bahlanyisana, bake baye emaholidini, bake baba namacebo nama-plans. Kodwa namhlanje abasabhekana, namhlanje sebeyanyanyana, namhlanje imndeni ayisakhulumisani. Kodwa ekuqaleni babengakwazi ukuhlukana omunye nomunye. Khona abanye abantu obabuka namhlanje abasafunana, abasazwani. Kodwa mawubuyele eminyakeni emdlule, these people were best friends. Wawuthi ubona lo ubona lo, wawuthi lona menza ukuthi nalona ukhona emcimbini, wawuthi lona menza ukuthi amandla engenawo uSibani banamsizi.
namhlanje ayisafunani ingane ezayizwana. Ngelinye ilanga kwakhona iy'ngane ezayizalwa unkosikazi oyedwa, ezayikwazi usizi lomunye, ezayikwazi ukusizana, ezayikwazi ukukhulisa abantwana ndawonye, ezazazi ukuthi izalwe ekhaya elilodwa, kodwa ngobude bendlela namhlanje ayisafunani. Sengiyayibuza ukuthi konakalaphi. Kuke kwaba kuhle, bake bazwana, bake bathandana, uke wangihlanyisa, uke wangijabulisa, kodwa namhlanje sengiyamenyanya. Kwesinye isikhathi ngiyayihlala mangishadisa abantu beze ofisini lami kunama-forms ekumele ngiwagcwalise, ebese ngibabuza imibuzo. Khona umbuzo wodwa engihlezi mangibabuza wona, bonke bahlezi beqamba amanga. Ngithi mina kona uyayiqonda lento yomshado onempilo ongena kuyona? Bonke baphendula bathi ngiyaqonda. Ebese ngilinda usuku la ngibashadisa khona, sebenza iy'thembiso, but in good times and in bad, in sicknesses, in health, till death do us apart. Bese ngibuka ngithi ekuhleni nasebini, athi naso sizi naso kuguleni. Ebese ngithi sebeshadile, couple of months down the line umyeni abe ne-accident, abe bedridden. Couple of months down the line umyeni aphelelwe umsebenzi, ahlala angasebenzi for 7 years. Couple of years down the line umama ahlale eseyikabishi. Bese ngithi lishoniphi uthando lwasendulo? Kwesinye isikhathi siyazenza iy'thembiso esingazazi. Kwesinye isikhathi uyayibuka ingane encane, umbuka umzali ephethe ingane yakhe encane, eyicelisa ibele lakhe, ayikhulise le ngane, ayenzele yonke le ngane, ayinike yonke into ayidingayo le ngane. Couple of years down the line ingane isidla ama-drugs, ingane isigijima emgaqweni, ingane isiusikhotheni, ingane isibizwa ngephara. And ngiyayibuza ukuthi konakalephi? Kube khona abazali abathi kodwa mntanami ngikwenzele konke, kuphi kwakumele ngikwenze ngingakwenzanga. And so lamadoda in chapter 10 iwona suka yaJesu, kodwa inkinga engibhekana nawo uma yaJesu ayofuna izinto angeke akwazi ukumelana nazo. Athi Nkosi sinike noma yini esiyoyicela kuyena. Athi uJesu nifunani? Yini eniyidingayo? Yini eniyifunayo? And lo mbuzo uJesu awubuzayo baningi obahlulayo. Ufunani empilweni? Yazi kwesinye isikhathi engathi ungaya kumyeni wakho umshukushise, uye nkosikazi umuthi handa bese uthi ufunani kanti? Yazi khona omunye umuntu ongasuthi, khona omunye umuntu ongagcwaliswa lutho, khona omunye umuntu ongajabuli. Ungamenzela konke, ungamthengela umuzi, ungamthengela imoto, ungamnikeza allowances, ukwenze konke, maqedana kushiye ayohlala emjondolo nomunye umuntu. Bese uya-understand ukuthi iproblem ayikho kuwena, inkinga uyena onomgodo ongagcwali. Nabanye abantu abangasuthi sawumnikeze konke, sawumenzele konke, sawumdlalele konke, wathi makusakhona okunye ngizomnikeza, mawusadinga okunye ngizomnikeza, kodwa kushiye sewumenzele konke. Yayazi inja eshiya ukudla okumnandi kwasendlini okuthenge kahle endaweni ezinhle, okuthengelanga nane-apple, awumthengelanga nanezinto ey'thengwa ko-Shoprite, uhambile wena waya lapha ko-vet wamthengela into expensive. Ifane isuke inje umgodo iyochitha umgqoma wamakhelwane, iyodla ukudla okubolile. One of the most important things when you deal with a cheating person, the problem most of the time is not with you. The problem is with the cheater. Except the cheater makes you feel as if the problem is with you, as if you are not enough. No, ungamnikeza yonke into. Hey umuntu uyakushiya engadedekwa ngetafula, ehanyiselwa ngetray, enikwa lokhu uhlobo. Wabona umuntu oshiya ama-lobster ahambe ancamela ukuyodla emgqonyeni. Ufunani?
So kwesinye isikhathi kumele ngibuze umbuzo obalulekile ukuthi kahle kahle kune-relationship, kahle kahle kunempilo, kahle kahle kunalikhaya, kahle kahle kunomshado. Ufunani? Wakwaba nomuntu ku-relationship who keeps on reminding you of your past. Wakwashada nomuntu ku-relationship who always compares you with ifamily yakubo. Engathi ukwazi ukuthi ngicela ungiyeke mina uhambe ushada ubaba wakho. Ngicela ungiyeke mina uhambe ushada uma wakho. Ngicela ungiyeke mina uhambe ushada izingane zakini ngoba no matter what I do, I am never enough for you. Ebesethi uJesu niyayiqonda lento enifunayo ukuthi lento enifunayo akuyona isabelo seniyangithusa leyo nto. Khona abanye abantu abakhule emndenini, what baby wants baby gets. Uyawazi umndeni lo ospoiling ingane. Ingane emifuna mike yakhala uma athatha uswidi afaka umlomo wengane. Ingane mike yenza into uma athatha uswidi afaka. Khona eminye imndeni muyakhona uyohlala nazi ingane zinane toy room. Ungena ukuka amathoyizi akhona apakiwe, amathoyizi anezingane, mawubuka idlala ngaleli within 3 days ayisalifuni, idlale ngaleli 3 days ayisalifuni, akuze ezinye ingane ayizodlala, isadlala ngaleli seyifuna lena, seyidlala ngaleli ayisalifuni. And you realize ukuthi no man, the problem seyiphola ingane zethu. Yes, some of our single parents, some, underline the word some, they overcompensate. Just because ubaba is not present, just because uzumuza umzali ethi angifunezi ubuhlungu bokuthi akekho phela omunye upartner. Hayi bo thandwa zami wayispoil ingane kodwa ungakhohlwa ukuthi umhlaba ngekwispoil. And so sithola ingane mase ziya esikoleni, sithola ingane as a tertiary institution, sithola ingane emsebenzini kubuya spoilwa emsebenzini abanendaba. That's why ingane zethu ishisa ama-universities. Because the problem is not with the youth, the problem is with parenting. Siyasaba ukushaya ingane because ingane izosisa emaphoyiseni. Siyasaba ukudila nengane ngoba ingane uyazi khona abanye abantu abadala uthi umbuka ukhuluma naye cela uqoshamisa kancane and muyibuka umbuke lona ukuthi yazi wena ubuswele ngizosengithuka inhlamba kodwa wena ubuswele ufu kamalume, wena ubuswele ungizomgqubuza kababa, wena ubuswele ukuthi ngizokubamba fana uma ungangijwayeli ka khona abanye bethu abanayo leyo nto. And it is very sad to buka ingane yomfana ekhuliswe woma, o-aunt, ogogo, osisi, and there is no male figure that is strong. Maye khona male figure ufana nosisi, ufana nabo bonke. Sometimes umuntu wesilisa uyamdinga umuntu wesizomtshela usungijwayela kabwena. Because the problem mase besemhlabeni, they think yonke into yami. But sinenkinga futhi abanye bamakhosana emakubo, bafuna ukuba amakhosana emsebenzini, bamakhosazana emakubo, and they expect nasemsebenzini baba amakhosazana. And uJesu uthi bona whatever you want, athi ngeke kusebenzele. Why? Because lento ifuna yakuyona yakho.